Fikile intombazane behlale befika ingakholwa ngoba phela uma ingeni indaba kaShembe ungakholwa. Intombazane sinomazibuko la etafuleni izocela intethelelo. Bazobuza kaningi nje umazibuko ukuthi eyani intethelelo oyifunayo, uthi ngathuka uShembe. Ushembe mufuyena lo baba lo phambi kwami. Umthukelani? Kwakusekhona ubaba wakhe ababebanga naye, ngathi mina kuyena uShembe lo Shembe yilo. Lo uyagagamela eshoneni iyagagamela. Ngithi mina pho ulethwe yini la ekhaya manje ungasayanga lawo ubona khona inhliziyo yakho iholela khona. Uthi cha, into engilethela ekhaya angisalali. Yafika ubaba omkhulu kimina angisalali ebusuku. Uthi ubaba omkhulu niyamazi lo muntu enimthukayo. Ngakho-ke njengoba wena hamba ebuhlini uyocela intethelelo kulowo muntu kuba awumazi. Mina ngibeke yena emhlabeni lowo muntu.